I-Akhetha igumgedlela inkosi enkulu uBombela Sitimela samaMpondo baba mkhulu phakathi ame. Ekufikeni kwakhe uShembe umqali wendlela kule lizwe lakwaZulu wayechazile ukufika kwakhe lapha ukuthi uze emakhosini uzoqinisa nokuzovuselela ubukhosi. Njengoba phela uShembe efike emveni kwempi yakaBhambatha lapho amakhosi onke ayeboshiwe agwetshwa intambo abulawa. Njengayo inkosi uSigananda kazokufa shezi kanye nabo oBhambatha kaMancinda ababegcwele izinkani. Inkosi yakwaQwabe yona eyayithothoza etilongweni esiqhingini esijungujungwini solwandle eSt Helena, kanti yona inkosi uDinizulu eyayidingiselwe khona eplazini elisempumalanga wathengisa ngayo. Amakhosi amaningi ayefele khona emajele lapho ayigwetshwe khona intambo. Ilapho-ke izihlalo zobukhosi ezasala khona dengwane kanye nazo zonke izimfihlo zezizwe nezinto ezibucayi zasebakhosini ezasezinyamalele ezifana nayo inkatha yakaZulu kanye nawo umlalazi, izinto eziwumgogodla wobukhosi. Izihlalo zamakhosi zahlala wona amambuka ayidayise ngawo lamakhosi. Obunye ubukhosi base bufile baze bathathwa yiwo amakhaladi njengawo ubukhosi bakaLithuli. uShembe wathi mayese wafikelela amakhosi wabachazela ngakho konke lokhu ukuthi ubukhosi benu buyantengantenga kanye nazo iziqeshana zomhlaba wenu enisele nawo usazodliwa yibo abelungu. Njengoba phela umhlaba ongaphansi kwamakhosi wawunganawo amatayitela, wakukhuthaza futhi lokho uShembe ukuthi kumele bewathole amatayitela. Ezinye izindawo esezidliwe yibo abelungu bazithenge, ngakho ukuthi isizwe sinikele ngemali kuthengwe yona imihlaba, ngoba umlungu ufuna leli phepha lakhe ekuthiwa yitayitele uma usunalo akabe sakuphazamisa. Kodwa amakhosi akunqaba lokho ngenxa yako ukuthi ayengaboni, ngoba uShembe wayesewachazele ukuthi izimpi seziziningi kakhulu esezenzekile, umhlaba wenu ngeke usabuya ngezimpi. Amakhosi athi phinde ngeke sathenga umhlaba wethu. uShembe futhi wayekusho ukuthi amakhosi kumele alethe izingane zawo ezizobusa uma sekukhotheme wona ukuze eze kulomuzi waseKuphakameni bezofundiswa ukuhola abantu nangaye uNkulunkulu wase-Afrika. Nalokho amakhosi awakuvumanga, njengoba nayo inkosi uSolomoni yehluleka ngenxa yazo izinduna zayo ezathi ngeke sadlala isiqhaza esinguShembe. Usho bona omankulumane kaSomaphunga nabo omyayiza kaNdabuko. Naye umntwana uDavide wayekhona benayo inkosi yakaButhelezi uMathole. Naye futhi umsunguli we-ANC uJohn Langalibalele Dube uShembe wayemxwayisile ngale nhlangano yabo ye-ANC ababethi bazobuyisa ngayo umhlaba. Washo uShembe ukuthi umhlaba uyobuyiswa uNkulunkulu ngokuthanda kwakhe. Kwalelo qembu kuyobe kuyiqembu lokubulalisa abantu nje kuphela, kodwa ngeke libe namandla okubuyisa umhlaba. Wayekusho lokho uShembe ngenxa ukuthi wayomabonakude phela ukuthi nalo leli qembu le-ANC kwakuyiqembu labo vele abelungu ababedle umhlaba. Kodwa bona oJohn Langalibalele Dube bayizisebenzi zabo futhi laba belungu, njengoba babemnike isikhundla esikhulu sokuba umbhishobhi webandla lama-American Board. Eqhina laphuma futhi embizeni lapho sekuvela khona o-Oliver Tambo ababenemizi khona ko-England laba kanye abadle wona umhlaba.
uShembe wayeseyibone kudala lento ukuthi into okuzoganga ngabantu, kanti bona abelungu base bewubonile kancane umqondo wakhe uShembe ukuthi uze lapha ukuzophaphamisa bona laba bantu abamnyama abasebuthongweni ngegama lenkosi uJesu. Babe sebemlinga abelungu ukuthi abasebenzele ngendlela ecashile lapha abasebemtshela khona ukuthi bazomakhela izindlu ezizitezi ahlale phezulu. Uma kukhona akudingayo uyotshela bona abelungu bayomnika yonke inhlobo yemali ayifunayo. Inqobo nje mayizoyeka laba bantu abaqoqele kulomuzi osekuphakameni babuyele kuleli jele ababelikhandile abelungu okuthiwa inkolo yobuKristu. Kodwa uShembe wanqaba lokho. Babuya futhi abelungu sebezofuna izingane zakhe ezimbili zabafana bethembisa ukuthi bayifundisa imfundo esemazingeni aphezulu ukuze zithi uma zikhula zifane nabo oJohn Langalibalele Dube kanye nabo oPaisley Isakasele. Nalokho uShembe wakunqaba wabe sebikela wona amaNazaretha ukuthi ningehluleka yini ukuzifundisela nina lezi ngane ngoba lezi ngane akuzona ezami kodwa zacelwa amakhosi enu akwaZulu asalala othulini lomhlaba, oShaka noMpande noDingane noSenza ngakhona noJama kanye nabo oPhunga naMageba. Lapho babe kubuhlungu ezinhliziyweni zabo bebuka isizwe sabo sakwaZulu esasesichithekile. Njengoba izidumbu zabo abantu bakwaZulu zazilala khona ezigangeni nasemaqeleni emagqumeni ezintaba zakwaZulu zidliwa yizo izinyoni zezulu. Amakhosi akwaZulu asalala othulini lomhlaba asecela amakhosi asezulwini amabili. Leyo kwakuyinkosi inyanga yezulu nayo inkosi ilanga lamalanga ukuba beze lapha emhlabeni ukuzoqinisa izihlalo zamakhosi begcobe nawo amakhosi ezizwe njengoba isuke ehleli kuso isihlalo sikaNkulunkulu njengaye umprofethi waseBhayibhelini okuthiwa uSamuweli lapho ayigcoba khona inkosi uSawuli waphinde wagcoba inkosi uDavide. Kodwa wona amakhosi akwaZulu ayesephumile emthethweni kaNkulunkulu njengoba ayengasagcotshwa yibo abaprofethi abesuka ezulwini kodwa abesegcotshwa yizo izinyanga. Njengoba namhlanje kusenjalo kulawo makhosi asebuthongweni ngalo igama lenkosi yethu uJesu Kristu. Nangempela kwabonakala lokho ngakho ukufika kwakhe uShembe kulelizwe lapho afica khona amanye amakhosi ehlupheka kakhulu esebenzela abelungu. Lawo makhosi wawayekisa ukusebenza uShembe wathi akuhle ukuthi inkosi isebenze ibe yisigqila sabelungu ngoba phela amakhosi acelwa yizo izizwe kuNkulunkulu ukuthi azohlala esihlalweni sikaNkulunkulu ehlalele yena uNkulunkulu kuze izizwe zicele kuwo amakhosi bese inkosi kube yiyona ekhuluma noNkulunkulu. Njengoba nawo umkhosi wokweshwama wawenziwa khona endlunkulu yenkosi kubongwa isivuno ebese inkosi iyobonga kuye uNkulunkulu. Amanye amakhosi ayigula kakhulu, amanye amakhosi ayingabatholi abantwana, amanye amakhosi ayiboshiwe emajele. Kodwa wathi mayifika uShembe umqali wendlela wawaxazulela zonke lezo nkinga wawakhipha emajele. Ayigula wawalapha, ayingabatholi abantwana wawatholisa abantwana. Kodwa kungamahloni amakhulu ukuthi lawo makhosi alezo zizwe ngakho ukuba sebuthongweni akabonakali emzini wasekuphakameni
Obuhle uShembe unyazi lwezulu, asebuyele emumva kuzo futhi izinyanga okuyizona eziwagcobayo, ebese ecwasa amakhosi agcotshwe wuye uShembe owayecelwe ngokhokho babo ukuba azoqinisa izihlalo zawo amakhosi, ebese ewabhinqa bethi naka amakhosi akwaShembe. Kanti nawo angamakhosi akhona lapha yakwaShembe, kodwa ngenxa yobuthongo nakho ukuswela ulwazi ayabhubha. Abhubha kanye nazo izizwe zawo ezithuka uShembe, nazo lezo zizwe eziyinzalo yabantu ababecelwe khona uShembe, njengoba uShembe wafika phela kuleli zwe emveni kwezimpi abelungu babechele ubuthi. Ngaleyo nkathi omama kwakunzima ukuba bethole abantwana, nalaba ababebathola babebazala abantwana sebeshonile ngenxa yokuhogela ubuthi obabuchelwe yiwo amaNgisi kusukela kuyo i-Anglo-Boer War, lapho kwalandwa khona iNgisi okwakuthiwa nguLord Kitchener ukuba lizochela amakhemikhali. Lawo makhemikhali agulisa abantu ngazo izifo ezifana novuvatha kanye nayo i-influenza. Abantu besifazane bagula kakhulu bangabathola abantwana, nababatholayo basheshe beshona. Abantu bami bayabhubha ngokuswela ulwazi. Kuyaguqa lapho eGumkendlela, ngizona mfuthu omkhulu nesuka phakathi. Amen.